Webhuti. Hawu. Webhuti. Ngiyaphupha ngilele. Hawu kodwa. Bathi dadwethi lona. Hawu mntana baba. Uqhamuka ngempela. Bambala. Hawu kodwa mnguni. Isho. Yazi iso lami lokudikiza kusukela izolo. Kuyazi ukuthi khona umuntu ezombona. Hawu. Kodwa baba. Ngase ngajabula. Kwenze njani ngivakashelwa nje uwe? Kwenze njani? Uyazi nje bhuti, bathe bengibiza koGoli nakoKapa, bengibizwe ngisho phesheya inkonzo yethi yahamba yaphesheya lapha eNigeria. Ngathi nje cha, bese ngikukhumbule ngane yakithi. Awu phela sesisele mina nawe dadewethu, ngifuna sibambane. Ngifuna wenze kahle impela ukuthi uzongibheka. Ngihleli ngibatshela la ekhaya lezi zingane ukuthi hey, mina kumafungwase yena wena phela ngikufungayo. Mangifunga nje mangiwa ngiyasho ukuthi nangu mafunga sasekhaya awungaze ngajabula futhi mina nje umuntu omthanda ngenhliziyo yakho yonke uyazi dadewethu uyazi phela thina saziwa kude kabi ngisho nje bengabe sengibuka lapha komabona kude bethi yeyeye sebecula abafana base-America ngithi thina ke lapha thina phela yeye akazowayekela amahlaya akho namanje hey sondela uhamba ngani kodwa usuku ufika ngani my Wabantwana kwenzeka yini into engiyibona lapha emnyama kwenzeka yini uAnti sefika nekhwama engaka ebusuku uyadlula udlula ngendlela mhlawumbe uyaphi uAnti nekhwama engaka ukubingelela udadewethu sawubona nawe wemacela we-Anti yini ngempela kwenze njani usutheleke ebusuku kangaka nekhwama engaka ulibangisephi nekhwama engaka ebusuku hawu bengingazi ukuthi kanti umuntu umeza kuba ezobona ingane yakuba ishiye libele kufanele futhi abe nezikhathi afika ngazo afike ebusuku umuntu phela lona we-Anti awukwazi ukuvela utheleke nje ngathi ungena emgodini noma ungena esibayeni bengizoze ngisuka nje emzini uqatha ngathi uqatheke esihlahleni phela nje bengizoya emzini webhunu ngiyofuna intoho yini kufanele ngize emzini womuntu uyabikwa uyafona noma ubhalela ingane la emafonini usho ukuthi uyeza azivele sibone ngawo nje usuphonse kanje manje uma ungabe uthi mina fanele ngizobona umntaka ma ngibhale wawukuzwaphi nje ngelinye ilanga kuthiwa wathi usenza ngakhona eyovakashela umqabayi noma umqabayi eyovakashela usenza ngakhona waqale wabhala incwadi wathumela wathi uyeza phela kuqala ke babephile endulo oshaka labo nosenza ngakhona babephile endulo bedla izihlahla lezi zasendle amakhabe namabhece njengamanje siphile esikhathini samanje ukudla kuyabiza ezitolo kufanele usho mawuzofika awukwazi uvela uphoseke nje uphoseke zona le zihlahla ngoba nakuseni ngithenga ezitolo sezukudla okuhlukile manje seyishintsha ngisho ikithi la hawu impela udadewethu sekumele manje afone abhuke usehotela ngathi la olayeza ngiyangisukela ke njengamanje Macele mina nawe imina isihlobo segazi kulomuzi mina uGumede imina uMaqwala akenehlise umoya ngicela nje umkhuze ngoba ngizoze ngikhipha okuthile la ngaphakathi uyabona nje mntaka ma buku sizace kanjani kuyasho ukuthi uyalamba kodwa kulutho ke sengifikile izinto ezinhle engizokuphekela zokuphekela nje izinto ezobuyisa nje zibuyisa umzimba wakho ulambe mina ngibone nakusaca nje ngibona imbambo la uyihanka basho njalo lokhulu bathi uyihanka njengoba umbone nje nanje ulungu nje njengoba ngibona imbambo nje ngiyibona ngisho i6 pack lo ibonayo sis bangabawazi ngisho ngathiwa ngizazi izinto kodwa ngiyayazi ukuthi 6 pack ayibu 8 akekho kwashamba manini ubani wathi fanele be u86 pack mina ngifanele be u66 pack ngiyithanda u8 nje anginankinga nje hayi umuntu washala ningathi nje indoda ngibeni ibe nomkhaba ningathi wena amadoda mephusha amabhola ezisu lawo bese nithi wonke kufanele benjalo mina ngimthanda ezihanke nje naye ibonakala ngalokho ukuthi iyasutha indoda nje misuthi iba nomkhaba nje bese nomoya manje nizofuza nje nikhulume ngami njengathi angikho ngikhuzela ukhulumile lo wakini hayi lalela ngoba ngizokhipha okuthile into ngabe yayenza wena asithathe nazo ikhwama kadadewethu simlungisele indawo la izona ini yona ufaka nami lapho nami ngibambe lezo ikhwama angibamba nayo isitata ngibamba nayo ikhwama mina ngamane ngibiza ongoneni ubiza ongoneni ngabe ngisayifuna kodwa lezo impahla letha bhuti impahla zami ake nikahle noba bathathe nibe ongoneni ezami impahla engiyithenga nemali engisebenze kanjani wenkosi we-Anti angitshela kanti umthetho wakho uhamba nini wena masuzana wakho umhlambo wempahla uhamba nini kanti Anti masuzana ekhwama engaka nje hayi ungayikhathazi ngizohlala nesikhathi eside nginezinto mina engizenzayo ngama-Easter ngobe sengihambile kunakhona la ngiyakhona ama-Easter kanti yini Wabantwana ama-Easter mhlawumbe mina odidwa isingisi yini ama-Easter ngesizulu ugudini ngesizulu mayi awukusekhona ninye futhi bende semnyango nkosi ngase ngavelele kusekhaya lana mayi babo kusekhaya la kusekhaya la kodwa abantu bakaGumede wenkosi nongageza abangiciki wenkosi uyaphendule njalo kodwa Nkosi ngase ngavelele bomagaye bondosi kodwa yini ngempela akangiciki wenkosi namaqakala alihlaza
nalezi ithwana zakhe ezomile ngathi imbuzi zakwantanzi zime eqhumeni esidulini ngicika kabi awuzolungisela udadewethu uyaphendule njalo nje